Welcome to zwide-media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Akubabazwa ihluku kowesilisa odlwengule ingane eneminyaka eyisithupha Orlando East maqede wayibulala. Nginibingelele ngiphinde nginamukele ezindabeni zezwide-media. Igama lami ngosibonga konke wakantwanda Mothanda, ungangibiza intatheli ka YouTube. Kubikwa ukuthi usekhalelwe ngamasongo kaSigonyelo owesilisa wase Orlando East ongadalulanga igama nesibongo anduba avele enkantolo. Kubikwa ukuthi udlwengule ingane neminyaka eyisithupha maqede wayibulala. Lo owesilisa ube esecwala amathafu. Amaphoyisa amcinge izinsuku ezimbili agcina emthulile. Kulindeleke ukuthi avele namhlanje enkantolo emva kokukhalelwa ngamasongo kaSigonyelo. Kubikwa ukuthi ugcine etholakale ezola e1 ngabo 8 ebusuku. Kulindeleke ukuthi avele enkantolo namhlanje emva kokukhalelwa ngamasongo kaSigonyelo. Abantu ke babe nezimvo ezahlukahlukene ngalo lolu daba lomlisa. Umajority Democrats uthe ukube besinayo uhulumeni bengizothi kufanele besuswe emphakathini ngazo zonke indlela abantu abakanjena. Sisebenzile amaphoyisa ingcaba isisele kumthetho. Ufana Xolani Mnyeni uthe bambambelana engabe bashaya ekhanda once avele naye ahambe emhlabeni. Unkanyiso nomnganga uthe bamiyekele ngenkathi bemthola izolo ebusuku. Bekumele ngabe ugcwele ice emasendeni esemakhazeni nje isikhuluma. UNomonde noMthembu uthe abonga ukuthi uyaphila. Umphakathi bekumele uxoxe naye ngoba abantu abakanjena abafuneki emphakathini. Usamngelo Mkhonzo uthe uNkulunkulu uyiphendulile imithandazo yethu ngempela idlale indima efanele ingalo yomthetho. Usamkelisiwe Khumalo uthe wazi wavilapha ukukhuluma lo mphakathi bekumele ukhulume naye lo mlisa. Bafethu ke ngizofisa mina ukuzwa ukuphala kwakho ngalolu daba khona lapha kwi-comment section. Mina nje entathela YouTube sengiphuma kanje ngithi ongibambe evidweni elandelayo.